Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namuhla kwivideo yethu ngizokhuluma ngama-teaser eGqeberha The Empire, izinto kumele uyilindele lapha kwiGqeberha. Ngizoqala ke lapha ngestory esithinta uThulani, uAnathi naye ke lapha uLulama. So kuma-teaser baveza ukuthi ke kuzoba mnandi lapha kwaMxenge njengoba ke phela belungiselela umshado wakhe uThulani benaye ke uAnathi. Kuzoba ke nebachelor party. Baphinde baveza ke futhi ukuthi ke ngapha esayidini uLulama uzobeke sahlanganisa inkabi. Babeke sebeveza ukuthi ngosuku lomshado kuzokwenzeka into ebhlungu, kuzodutshulwa uAnathi. Ngidluleke mbukeli ngiye kwindaba ethinta ukuhle naye ke lapha uSivuyile. So lapha kuma-teaser kuvela ukuthi ke umngani kaMsimelelo ungamlana uzothola ukuthi ke ukuhle uthandana noSivuyile. Kuzoba nzima ke lapha kumjolo kaSivuyile benaye ke lapha ukuhle. uSivuyile kuzofika neqhinga lokuthi ke bebaleke. Ngidluleke futhi ngiye kwindaba ethinta uStoki naye ke lapha uyoliswa. Izinto ke izoba nzima for uStoki benaye ke uyoliswa njengoba ke phela umyeni wakhe uyoliswa uzoyinqaba idivorce. Baphinde baveza ke futhi ukuthi ke uStoki uzobeke sefika neqhinga njengoba ke phela kunzima for uyoliswa ukuthi ke edivorce. Aphela lapha ke mbukela ama-teaser ethu, ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ama-teaser ayo ke iGqeberha The Empire. Uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena, ngicela ke nje mbukela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke futhi usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazi bongela.